everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, kuthiwa ke uzongcatshwa ngesonto obengumsakazi woKhozi FM Irvin Sihlophe oshone ngolwesine ngemuva kokugula. Uzongcatshwa ke lapho adabuka khona endaweni yase Harding khona ke eKZN. uSihlophe ushonele esibhedlela eThekwini lapho ke ebengeniswe khona emva kokuhlaselwa ke isifo sohlangothi ekubikela ukuthi ke siphinde samshaya futhi khona esesibhedlela nokugcine ke sekumenela. Ukhulumela umndeni uLucky Nkosi uthe yize amalungiselelo engakaphothulwa kodwa usuku lomngcwabo sebenalo okunguNovember mhla ka 19. Uthe ke bebengakaqedi ngoba bebona umsebenzi ufuna ukuba mkhulu. Uthe ke bazama ukuthi ke bahlele ngendlela yokuthi ukwazi ukubathatha bonke abantu abafisa ukuba khona emngcwabeni kaSihlophe. Uthe ke kusamele ke bathole indawo enkulu enjengenkundla yezemidlalo. Kusho ke uLucky Nkosi obesebenza naye uSihlophe emsakazweni uKhozi FM. Uthe bazohlangana namhlanje babheke ukuthi ke sebehambe bagcina kuphi namalungiselelo cishe kuyoshawulwa isithathu sibe kuphothulile konke bese ke bekwazi ukwazisa ke umphakathi nabalaleli ke boKhozi. Qhube wathi ubuhlungu obukudlula kwaSihlophe abuziwa umndeni kuphela kodwa kuthinteke abantu abaningi njengoba ke ebengumuntu wabantu. Pastor Mjosti obehlela noSihlophe imicimbi yeminyaka yonke yephasika uvukile Gospel Festival uthe akakakhona namanje ukuthi ke uSihlophe akasekho. Ngathi ke kuzothiwa kuyadlalwa sisebenze kamnandi naye siuvukile silahlekelwe kakhulu. Kusho ke uSomahlaya uMjosti ayiqhubeke bakithi insizwa yakaSihlophe ilale ngoxolo yize kungakholakala kodwa ke kuyaphoqa ukuthi ke abantu bamukele ukuthi ngampela akasekho emhlabeni. That's all I have for today. Bye.